zami zingakanani yobekezela. Sanibonani, ugogo uMseleku lo okhulumayo. Okhuluma ngezinye izindaba abantu abalobe phone abezibuza ukuthi njengoba gogo uMseleku ukhuluma ngokugeza ukuthi kunezinto ekumele siziqaphele ukuthi sigeze. Athi umuntu mina ngadivorce nonkosikazi wami angazi noma kumele mhlasimbe ngigeze yini noma mhlasimbe kumele ngenze njani noma mhlasimbe uma ngingagezanga kuyinto ezongijwayela ukuthi njalo ngidivorce. Ngithi mina cha, kona uma ungumuntu wesilisa awukwazi ukuthi ugeze lokho ngoba wena ungumuntu wesilisa. Kodwa umuntu wesifazane uma edivorcile yena kumele agezwe ngoba ngalesikhathi phela eshada kuhlanganiswa lapha esibayeni eqolwa ngezinyongo bobabili basuke kuhlanganiswa lapha idalwa. Ngesikhathi kuhlanganisa idalwa okusho ukuthi sezizomkhungatha zonke lezi idalwa zimamukele njengomntwana wasekhaya. Ngesikhathi lezi idalwa lesi sezimhlanganyele sezimbiza umntwana wala ekhaya ngalesikhathi yena esesho ukuthi cha uyalihlukanisa lolu hlelo labo lokuthandana kwabo. Izidalwa ziyazi yonke leyo nto ukuthi kukhona into ekuzohlukana zazi ukuthi zona zahlanganiswa. Ngalesi sikhathi wena ke makoti ke usunombango idalwa sekunombango idalweni zibanga ngawe ziyabonje zingafuni lutho ngawe zingasazi ukuthi kumele zenze njani ngoba kahle kade usufana nomuntu ongasazi ukuthi usho ukuthi wena uwangamaphi ubhilonga ngamaphi iziphi idalwa ezingamele ngoba umuntu nomuntu ngamelwe idalwa zakhe. So umuntu ongaziyo ukuthi iziphi idalwa ezingamele kanti umuntu kumele wazi ukuthi idalwa ezingamele idalwa zakaSibandana. Angithi wena njengoba ubususemshadweni usungamele idalwa zalapha ushadele khona suwakhishe idalweni zakini kona noma nazo zikusingethe kodwa sezikusingethe kakhulu idalwa sekulezi la ushade khona wena usuyashiya lapho ushadele khona. Ngesikhathi sushiya usubona izinto zakho zinhliphi noma uyathandana nomunye umuntu kodwa kuhambi kahle ngoba uyabona ukuthi ngesikhathi idalwa lezi sezikushile wena ngoba manje azisakwazi ukuthi isikhathi. Kanti akufuneki umuntu abe nezidaba ezomshiya ngoba into zakhe azilungi. Kufuna into zakho zilunge zonke uma umuntu zibe sohlelweni. Into edala ke sithi kumele ugeze. Kufuna phela ususela amathunzi alezi zidalwa ebese zingamile wena ongasayidingi ngoba njengoba usuhlwene nobaba wasekhaya lakho nje ingoba kusho ukuthi awusayidingi lezi zidalwa mazikungame. Ngoba mhlasimbe wena usufuna ukunganywa kwenye indawo uzothola khona futhi omunye umshado. Manje kubuze ke ungaphazamiseki emshadweni wakho omusha ngalinxa lezi zidalwa kade ushadele kuzona esezingamini. Kufanele ugeze uhambe uyogeza usho ukuthi cha kade ngishadele kaSibandana. Ngiyacela ke nina bakaSibandana bese niyasuka kumina bandla ningangengami kabi ngoba sengiyabona ukuthi into zami ayihambi kahle okusho ukuthi ngengame kabi ngoba ngashiya lapho sengishada kwenye indawo manje. Uyabika ngalesikhathi ugeza ngoba usukwenza into zakho zenzeke ngendlela ekuyona. Uthi ke ngicela ukuthi into zami zihambe kahle ngoba sengiphumile kulesa sibongo. Njengoba usubikela lezi zidalwa nje sezizomukela zona zibese ziyadoduka kuwena ngoba kusho ukuthi seziyasuswa kuwena. Ngalokho ikona okuzokwenza ukuthi into zakho ziqonde ziphumelele ngoba usuzothola lezo idalwa ezobe sezingamele ngokwangempela. Ugogo uMseleku unipha lesiyalo ngenxa yabantu abanenkinga babuzayo ukuthi cha bo thina sadivorce kodwa kumele senze njani. Cha bo wesilisa kunayo inkinga kodwa kowesifazane ngoba usuke sawufuna umendo yena kuba nenkinga kuyena. Owesilisa kana inkinga ophela uyena olobolayo oshadisayo la ekhaya. Ayikho into angayigezela kodwa wena wesibame kumele mawugeze. Angazi noma ngizizwa kahle indlela engiyibeka ngayo le ndaba. Kodwa ngiyafisa ukuthi nilalele kahle yonke into engisuke ngisho ngoba isuke isiyalo futhi ikhuluma ngempela. Ngiyacela ukuthi nilalele kahle uhlelo lukagogo uMseleku. Manifuna ukukhuluma nogogo uMseleku inamba nizoyithola ngasenzansi njalo ngalesikhathi mangilo ngikhuluma kusuke kunenamba lokivele. Ngiyacela ukuthi nicinezele inknopho yasaSiklabha ngisayingisaqedele nikhomente. Ngiyabonga kakhulu. Uyabonga nje kakhulu gogo uMseleku ngendlela eniphathene kahle ngayo naye. Uyacela ukuthi nikhomente nikhombise ukujabula ngezinto aniyala ngazo. Ngiyabonga kakhulu.